Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Emva kokwenza ucwaningo olukhulu, ake ngiqale ngokunibingelela ngithi ukuthula makube nani nonke, nomusa nezibusiso zikaMdali wethu sonke, umenzi weinto zonke, ube ne-Afrika yonke noma elikhabhuleni. Emva kokwenza-ke ucwaningo olunzulu nolujulile, ngihlanganise izithako ezintathu. 1, ngenze ucwaningo ukuthi zithini izinyanga ngabaholi abaphethe amabandla nabaholi abasephalamende bezombusazwe. Zithini izinyanga ngalabo bantu labo, nabaculi nabaningi abangabalingisi komabonakude nasemsakazweni, nabasakazi abasebenza emisakazweni eyahlukene, nabantu-ke abangosozikhundla ezimbonini ezahlukene noma eminyangweni eyahlukene. 2, ngabheka indlela okuqhutshwa ngayo emabandleni, abaholi noma abafundisi noma abaphathi. 3, ngabheka ukuthi uMdali uthini kwiQuran, uMdali uthini eBhayibhelini ngalezo zimo lezo. Sengikwenzile konke lokho, ngase ngibheka umlando wethu thina ndlemnyama, wethu thina ma-elikhabhuleni, ma-African, ukuthi ithini inqubomgomo yomlando wakithi. Sengihlanganise zonke-ke ley'thako, sengingasho ngingahlonizi ukuthi abaholi benu bathwele, ubuholi babo buhamba nobusathane phakathi, phecelezi laba abaphethe amabandla, laba abaphethe iy'nhlangano zepolitiki, abasemagunyeni ey'hlalo ey'phezulu, hhayi bonke kodwa bathwele. Ukuthathaphi lokhu? Uthi uMdali kunabantu abathengisa ngezwi lakhe ngemadlana encane, bathengise ngezulu labo elingunaphakade, balithengise ngemedlana encane ukuze bathole izinto zala emhlabeni ezidlulayo, injabulo yesikhashana. Lalelani-ke, banihambele, ngiyazi ngeke ningikholwe. Recently nje bengibukele iLokuzana Cutting Edge, iy'nyanga lezi eziniphethe, lezi ezinithwalisile, zizikhulumela zona ukuthi zinithwalisa ngani, ziniphuzise ini, zinithele ngani. Uma-ke wathelwa ngegazi, waphuzisa igazi, uthwele. Lalela, banihambele. Into eyenza ukuthi ningangikholwa ukuthi kunezinto abanivimba ngazo, abaniphumputhisa ngazo, abanivala ngazo amehlo nengqondo,
ney'ndlebe ukuthi ningakhoni ukulalela anizenzi, banikhunkulile, banithwebulile, banithakathile, baniphendula imikhovu yabo. Nizwa yonke into abayishoyo bese nenza ngendlela abafuna nenze ngayo. Yingakho ningaboni ukuthi banithwalele. Ayelani-ke nginitshele, ziyakhuluma iy'nyanga abathwele kuzo, banihambele baze bayofika eMaputo koMamboni, baze bayofika eMaputo koNyambani, bayofika eMalawi koLilongwe, koBolenthai, koMangochi, banihambele bayofika koNigeria, ko-Abuja, ko-Lagos, ko-Port Harcourt, ko-Enugu, banihambele bayofika ko-Ghana, ko-Kumasi, ko-Accra, banihambele. Yingakho ningakhoni ukubabona. Mangabe niyangiphikisa, lama ring lamakhulu agcwele izandla aqokwe abaphathi benu, abaholi benu, awani yini umsebenzi wawo? Abanye bagqoka ama-necklace. Ayangitshela phela ama-satanist, ngintshela ngathi nginabangani abangama-satanist. Abanye bagqoke ilokhuzana, amawashi, abanye bagqoka amabhande, abanye baphethe amawaladi, abanye laba besifazane bagqoke lawo amalokuzana, ama-ankle late lawo abawafake ey'nyaweni. Unimbona nje ey'fakela umgexo enyaweni kanti hayi khona umgexo wokubamba nina. Abanye bangcwabi amakhanda ey'ngulube emasontweni abo. Abanye bangcwaba iy'cubu zabantu. Abanye balala nelukuzana namakhosazana amanzi. Kuningi. Omunye nje umfundisi ade ekhala ethi yena unama-passport awu-46, ama-passport ehamba amazwe, izwe nezwe alihambile ufika alale nomuntu Nhlanzi, lala neVatermace noma ulala neMamedu, usekhathele. Uthe maye batshela ukuthi ukhathele bathi akakhethe phakathi kwamadodakazi akhe amabili. Bafowethu, banihambele, anizenzi. Njengoba nenza ngathi aniboni nje, banihambele. Seningangithuka-ke kodwa bese niya-ke eBhayibhelini encwadini kaDuteronomy 18 niqale lapha ku-9 nehle nayo. Bese niyangitshela-ke Deuteronomy 18 verse 9 wehle nayo. Eyofika le ko-10:11 uweke ozobe usungitshela ukuthi utholeni mayelana nalabaholi benu enibathembe kangaka. Ngithi mina without fear, doubt or favor, ngaphandle kokwesaba nokungabaza nokwenzelela, ngiyanitshela ngizondeni mangabe niyangizonda, banihambele. Yabona the meantime nje ethi Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Lo fire lo uSathane. Lo fire lo umlilo kwaSathane. Basopanike, banihambele. Nimkhovu yabo kodwa nina niboni. Hayi seningangithuka-ke nigcine la nithanda khona. Kodwa kusala iqiniso nelizwile seniyalazi. Kukini-ke ukuthi nenzani ngalokho. Thathani lento ayinabungozi. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. uMuhammad ukuthula kube naye, wesithunywa sika-Allah sokugcina esathunyelwa emhlabeni neqiniso. Take it or leave it. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.